Awu nina benkosi nabesilo nina bakaMdlokombane. Kuphi nakuphi la ufika khona lombukiso madoda, ake ngirethe nanzi insizwa yikaMaskandi ngibone ukuthi yona yiphi. Ngiphethe igagu lasophongolo, ngiphethe nomqawu nomgqi ngegqebo wayifuna wayifuma inhloshana venhloko wayizwa inhlokomo. Ayi bafowethu, ngokomlando bafowethu, umfowethu Mpungose vele uyamvuma umlando, kodwa ke esikhathini samanje ayingathi ibhodlela bafowethu, ngeke amahit unyaka nonyaka bafowethu. SK umfowethu phosa konyathi ukushishiliza emdletsheni, awungeke bafowethu, awungeke bafowethu. iParis bevimbazene ivimbasela impela, kodwa ke ayi ibhodlela ake angifuni ukuqamba manga bafowethu. Laba bantu laba there's no reason to rate them noma siye sibacomparishe bafowethu, izinga labo liphezulu kakhulu, kodwa ngenxa yokuthi ke loyalty ngizogqisha ngapha. Ah bafowethu, ay lento lena is becoming a bit tricky, kodwa ngizophinde ngigqishe ngapha. Hawu ngeke phela le ayibuzo, awu ngalikhetha futhi igoso, kodwa ke ngikhethise igoso ngenxa yokuthi ke sengigqishe kushameni, ngiphinde ngibuyele ngapha. Uthandazani kodwa bafowethu, insizwa ebengifisa ukuthi ngiphawule ngayo ngoba insizwa ishaya ingoma leya futhi isazowaqaqada amakhadi ababhemu ulimit nosaliwa. Ngibona ngathi umfokanala ufikile, ufikile ngempela umfokanala. Ah, mfokanala nogatsheni ngeke kulunge, iseyiqala phansi ke manje.